Liyayikhetha igumkedlela inkosi enkulu Bombela isitimela samampundu baba mkhulu omkhulu phakade amen. UShembe lona wayegijima kulo lonke izwe leli ehamba eshumayela enganayo imoto ukuze phela ethi ukushesha kakhudlwana kulo msebenzi wakhe okuhamba eshumayela. Kodwa konke ukushumayela kwakhe akwenzayo kumele ahlale ecabanga ukuthi kunemikhosi phela okumele yenziwe njengawo umkhosi lona ukuya phezulu entabeni Enhlangakazi lapho ayekade esahamba khona yedwa. Uma eqala le ntaba ibandla lonke lamaNazaretha lalisala kuloya muzi wakwaHlophe ngoba ngaleso sikhathi uNkulunkulu phela wayengakavumi ukuthi amaNazaretha akhuphuke intaba. Kwesinye isikhathi ibandla lalisala ezansi endaweni ekuthiwa kusemaseleni. Kodwa ngawo unyaka ka-1916 wahamba yedwa ibandla walishiya kuwo lo muzi wakwaHlophe. Wafika entabeni Enhlangakazi wenza konke lokhu avame ukukwenza ayeyalelwe khona uNkulunkulu. Ehamba eguqa ethandaza enikela ezefike phezulu entabeni. Yilapho athinta khona isilwane somhlolo. Lesi esinguyise phela lapho khona ayesecela ukuba avumele amaNazaretha ukuthi aqwale le ntaba Enhlangakazi. AmaNazaretha ayesemzini kaHlophe abona ngawo ukushintsha kwaso isibhakabhaka laguqubala kwamnyama lase liyana izulu laphinde laba nokuduma okukhulu kwezulu. Kwahlakazeka bonke abantu bebaleka. Phezulu entabeni Enhlangakazi lenza izimanga imibane eyayishaya khona lapho kuphephuka izihlahla. Bangena bonke abantu ezindlini kodwa kwasala intombazana eyodwa phandle eyayilokhu ihleli phansi inganyakazi. Leyo nkosazana kwakunguHana Mkhabela. Bathi abanye bebona ukuthi izulu seliduma ngamandla bayibiza le ntombazana ukuthi ihlaleleni kayibuye izongena endlini kodwa yayithulela nje. Imvula yonke kanye nokuduma kwezulu kwaze kwaphelela kuyo. Kwaze kwaphela ukuduma kwezulu. Baphuma abantu bayibona le ntombazana base beyibuza ukuthi ungani uhlale lapha izulu lize licishe likulimaze ngoba bayithola phela iphile saka ingenankinga. Ilapho abaphendula khona ngokuthi izwi likaNkulunkulu lingitshelile ukuba ngihlale lapha nginganyakazi, uNkulunkulu ufuna ukukhuluma nami. Uthena uJehova uNkulunkulu uma nifuna ukukhuphuka intaba kumele abantu balethe umnikelo wemvu. Yabamangaza labo mama eyayibika kubo le ntombazana yakwaMkhabela. Kwathi uma uShembe esehlile entabeni base beyombikela le ndaba ukuthi ekukhuphukeni kwakho intaba kusale kwenzeka izimanga. Bemangaliswe nayiko ukuthi usinde kanjani kuleya ntaba ebinodumo olungaka kanye nenkungu nemvula. Babe sebewuchaza nawo umyalezo kaNkulunkulu ofike kule ntombazana. Wabe sethi uShembe ayibizwe izochaza lento yayo eyishoyo. Yachaza konke kwakhulunywe kuye uNkulunkulu lenkosazana. uShembe wathi mayezwa lokho wasethula isikhathi. Wabe sebiza lensizwa yakamnqayi uPeter ukuthi iyayizwa yini lento echazwa yile ntombazana. Wathi uyayizwa. Wambuza ukuthi uyayikholwa yini lento. Kodwa wathi umnqayi angazi. Wabe sebuza nomame lona wagcina esewumkhokheli wakhe uAlice ukuthi uyayikholwa yini lento eshiwe le ntombazana. Waphendula ngokuthi uma ubaba eyikholwa lento eshiwe le ntombazana nami ngiyayikholwa. Ilapho-ke uShembe ayesebaxoxela khona ukuthi ngesikhathi ngiphezulu entabeni kusuka lokuya kuduma kwezulu bengikade ngikhuluma naye uNkulunkulu ngimcela ukuthi anivumele ukuba nikhuphukele lapha entabeni. Kodwa ube sephendula ngokuthi kumele kunikelwe ngayo imvu, umuntu nomuntu. Kodwa wabe sekhala kuye uNkulunkulu ukuthi imvu inkulu kakhulu kulaba bantu ngoba bampofu phela babedlelwe izinto zabo yibo abelungu. Kodwa wabe sephinde secela kuye uNkulunkulu ukuthi kungcono uma bengenza umnikelo wemali engangozuka. Yilapho uNkulunkulu abavumela khona lavuleka isango lokuba bekwazi ukuya entabeni
bawenza lowo mnikelo wozuka, base beyaqala-ke ukukhuphuka intaba ngawonyaka 1916. Bahamba beguqa kuzo zonke izindawo lapho kwakuguqa khona yena uShembe ethandaza, bephethe nayo imbali yokunikela khona futhi entabeni. Yilapho abase befundiswe khona nayo-ke imithetho yakule ntaba, ukuthi uma kule ntaba uhlale ugqoke ingubo emhlophe lena phela kuthiwa umNazaretha. Ngisho noma usulala uhlukani nayo. Le ntaba ayingcoliswa, nendawo yokuzikhulula uyakhonjiswa yona. Awuzikhululi noma yikuphi. Wonke umuntu okhwela le ntaba unikela ngawo uzuka, aphinde anikele nangalo itshe nemali yalo. Izindawo zokuhlala ziyahlukaniswa amadoda, omama kanye namakhosazana, kanye nazo izindawo zokuthandaza uma ukhuphuka noma wehla. Wonke umuntu okhuphuka le ntaba kumele ekhuphuke ephethe imbali. Kunezindawo ezimisiwe lapho kubekwa khona imbali. Le mbali ibekwa kulezi ndawo ezimiselwe kusukela umhlangano uqala uze uyovala zonke izinsuku. Uma kule ntaba uyayihlonipha le ntaba ngoba ingcwele, awukhulumeli phezulu, awubangwa umsindo. Uma umhlangano usuvalwa yavaleliswa intaba. Umuntu uphatha inkatha netshe kanye namanzi. Itshe liyobekwa esivivaneni, bese izimbali ziyashiswa, wonke umuntu ahogele iphunga lazo. Abashumayeli bageze abantu ngawo lamanzi akade bewaphethe. Ayakhiwa indlu phezu kwentaba. Uma sekuphele konke inhlaba lena iyahlanzwa, ucoshwe wonke udoti osuke ukhona ushiswe, ibe njengesimo ebeyivele ikade ikusona. Kwakuyiyo imithetho eyayishawe uye uNkulunkulu, eyishayela yona imithetho ngomlomo wakhe uShembe, ukuba abantu baziphathe kahle kuyo le ntaba. Ngoba uma nje uke wabhayiza kuzosuka le esiyasishingishayo nokuduma kwezulu kuvalwe ngehlahla, ngoba uNkulunkulu uyobe senolaka olukhulu. Kuyohamba imizi kugcwale nemifula, kusuke iziphepho ezinzima kakhulu uma uhluleka ukugcina imithetho yakule ntaba. Nako ukukhuphuka nokudla okungavumelekile kule ntaba kuyawubanga umthelela omubi, njengoba wonke umuntu owayeyibandla lawo amaNazaretha ngalesi sikhathi sakhe uShembe beqala ukukhuphuka intaba babengasakudli konke lokhu kudla kwabelungu. Babeziphathela ukudla kwabo kwasemasimini, ngoba phela lokhu kudla okwakudayiswa ezitolo okunye kwako kwakunamafutha engulube namafutha ezinye izilwane ezingaziwa owathola echochomba lapha emathinini kafishi nobhontshisi. Nawo u-cooking oil wangafuneki nokuthi uze usondele nawo lapha, ngoba vele uma uyiNazaretha awusebenzisi u-cooking oil. Kanye nazo izidakamizwa kwakwaziwa ukuthi vele uma uyiNazaretha leyo nto uqhelelene nawo kakhulu, kanye nazo izinto ezinemvubelo wawungalokuthi uzidle nje sidalo. Ngisho ngabe umhlangano awukakangeni, kodwa entabeni engcwele khona kwakuphoqeleka kakhulu ukuthi lezi zinto zize zingasondeli. Lo msebenzi wakhe uShembe wawunzima kakhulu, ingakho wathatha isinqumo sokuthi sekumele manje agcobe abefundisi kanye nabakhokheli ukuze belekelele kuwo lo msebenzi kaNkulunkulu. Liyaguqa lapho ikhumkhedlela mzukulu amafutha omkhovu 20 mna isuka phakathi. Amen.